Siphilile. Siyakubona umthengi oqavile wakhona la eSunrise. Ngabe yini enza ukuthi izitolo ziningi kangaka nje baba ukhetha ukuthi uzothenga kulesi sitolo lesi? Lapha ingxaki khona kulomakhelwane ngumakhelwane nje ngifike ngingayiphathanga nto bengiyiphethe ndibuye ndizoyithenga lapha as like ngithenge i-10 kg yeswekile lapha Yes. Friday ibaleke 190 okanye 185 close to 190 but Yes. abaleka lazoyifumana kanifika la ndafunda ifumana the 170 ibona ndizoyithenga apho kuseduze la and andibhatala i-transport ndozoyithenga ndisuke nje ndizothenga la zininzi ke nezinye izinto nje ndizifumane lapha eziship endibuye ndingazithenganga ngeplaza ndizozithenga apho ndizama ukuthi even neservice yalapha ndiyayibona yabona umuntu bajwayele banakhele nabo kanti baphasa ndiyizani bafana ndijahile wara fast bakhawuleza bafika into zakhona mina sindihambela kahle ngaske nomyeni bezathenga singamhambela njengoba sindihambela. Ozama ukusitshena khona ukuthi asikho isidingo uma uthi umhlelo la eMaoti ukuthi ungaze uhambe uyoyitolo ile emaplaza ebeni ungakwazi ukuthenga la into ngeprice futhi ephansi. Into zingafana kodwa awusuki nayo into kude usuka zibambe ngesandla ungangeni kwi-transport uhambe ungene endlini uyiphethe and uyithenge better. Sibingelele njani ma? Ngiyaphila njani? Siphilile. Siyakubona ukuthi umthengi wakulesi sitolo. Ngabe yini ekwenza ukuthi kuyitolo ziningi kangaka khetha ukuthi uzothenga la ekhaya? Into engiyithanda kakhulu la ekhaya ukuthi ngaso sonke isikhathi into uyithola i-fresh, ngaso sonke isikhathi into uzoyithola ngesikhathi, hayi ukuthi usithenge into uthole ukuthi isidlulelwe isikhathi. And mekwenzeka kukhona inkinga ekhona bayakwazi ukubuyisela impahla into yakho bakunike enye futhi. Okay, so wena kuyakusebenzela ukuthi ube umthengi wala ekhaya? Kakhulu ngoba njengoba bebiza njengoma-my friend ngoba kuyaze ukuthi ufike la ngisho kuthiwa khona inkinga onayo bayakwazi ukusiza kuyona leyo nkinga. Mhlawumbe sengishode ngemali encane othi yanele leyo nto uyakwazi ukuthi isikhathi angicabangela kungiyenze leyo.